ngapha ngintombi. Khona kumnandela ngapha. Isikhathi usihambile. Sekuvala manje. Sihambile. Ayike bizwa. Ngazi mina sisihambile. Seyivala manje. Ngayimisa. Ya bithi ngoba just kodwa le short kodwa Ibalekile. Isigaba sokufundisa manje. Isikhathi sihambile. 10-2 go. Siyabona isigaba ngesigabeni sokufundisa manje umnando kuphela madoda. Ngebe isigabeni sokufundisa abantu bazibani hambe kuyobekwa ke manje. Ngaba ngishaka sena. Ngaba ngishaka nje. Get up. Yeah, okay. Sawufundisa. Shaka shaka. Ube lapha ya. Uzophuma kodwa kodwa. Yakawa umsebenzi wami manje. Umthetho uyabuza ukuthi makoti uyamthanda yini uShay? Umthetho uyabuza makoti ukuthi uyamthanda yini uShay? Umthetho uyabuza makoti uyamthanda yini uShay? hayi wena ukhama hafi bahleka Koko